KwaMdlalose aphelela lapha. Izidumbu zeingane ezintathu nonina wazo zatholakala ngosuku ngemuva kwezikhukhula. Ngemuva kwamasonto kwenzeka lo mndeni bese ulahle ithemba. Kepha ngemuva kokutholakala kweinsalela kamuva nje lo mndeni usunethemba ukuthi ungasukwazi ekugcineni ukuthola ithambo lomndeni ukuze ufihle ngesizotha. Amathimba enhlekelele aholwa amasosha namaphoyisa ezinja okuyiwo ambayo. Umndeni waKwaMdlalose ukholwa ukuthi abane balapha. Eminye imindeni yabasindayo ithi ayikalitholi usizo lokungcwaba nokwakhelwa izindlu. Because ngabatshela day 1 ngimthola umzali la nezingane ngasho ukuthi okucaca ngokusobala ukuthi baningi abakhona kule ndawo bangangilalela because ngoba bebona ukuthi ngimncane shothi mengikhuluma. Kodwa ke since ke beqalile bemtholile lo bamthola Saturday ngabatshela futhi ukuthi ngangitheni nina mengithi kukhona umndeni wami usakhona la. Entshonalanga eThekwini kwacutshwayo ngaseMarine Hill imindeni yakwaNtuli nakaHlophe isabheke izidumbu zemndeni yayo eyi13. Lokho nje kwatholakala uma kuphela laba abawu7 abakatholakala ugogo nabantwana abawu6 ebengakatholakali bonke. Ngoba ekugcineni kuzowathiwa asingabisangene emamoshwari ngoba sebaningi manje sisifike kwengqondo sibone idumbu ehlukahlukene. Uyedwa umuntu okuthiwa kushona kwezikhukhula zakamuva okwenza babe ngu449 ababulewe izikhukhula kusukela ngenyanga edlule. Eyindabeni zeSABC nginguvusi Khumalo eThekwini.